Ya Somizi Mhlongo, Somizi sondela la, sondela somgaga. Sondela, sondela, sondela mfoka Mhlongo, sondela la mfoka Mhlongo, Somizi. Somizi mfoka Mhlongo, ngiyakubiza ngithi sondela wena nja, kade indaba yakho. Mamthembu, Mamthembu sondela la. Mamthembu lo lonuka isihlama kakhulu lo nomtsintsila onensila sondela la Mamthembu sondela la. Eh unomtsintsila emaba emabeleni nomtsintsila emdidini. Eh sondela la sizohlaziya le ndaba yalemtsintsila yakho. Sikhathele uwe. Eh ubani lenja ezibiza ngomalume? Khona lo lenja le ezibiza ngomalume lo lokho kuhambe kukokomala la. Eh sondela la wendoda, sondela la nsizwa. Ya, hlala phansi futhi, hlala phansi. Eh eh ungahlali emathayizini, hlala phansi emhlabathini. Ya. Yini lenja ubani lenja asemtuba le nayi le nekhanda e, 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 elubheseni le lenja le nekhanda engathi ukhamba. Umdu, umdu lo wasemtuba lo nekhanda engathi ubheseni. Sondela mdidi, sondela, sondela mdidi. Nawe hlala hlala nje phansi nonke nonke hlalani phansi. Nokudla makukhona eh ngizoniphakela khona lapho phansi emhlabathini nidle khona. Ya. Ngiqale ngawe Somizwa amasimba. Wena Somizi wawumnomzane womuzi wakho. Wawushadile unomfazi nengane eh nomuzi wakho. Uthe ujika wena Somizi wadlulwa wahlulwa impilo. Wahlulwa impilo wena walala namhlanje wavuka ngakusasa sewuzibiza ngentombazane. Awugcinanga ngokuzibiza ngentombazane uphindile futhi kwakuhlula nakho ukuyibiza ngentombazane lokho. Wajika wabona ukuthi hayi ke okushuthi vele ke ube yilamasimbo oyiwo njoba nje uyinkonkoni. Akuyona ke inkinga lokho ukuthi uyinkonkoni akulona iphutha ngoba wayikhethela ukuba inkonkoni. Kodwa manje into eyinkinga ukuthi nako kulobu nkonkoni bakho awugxilile uyabona uyilulwane nje uyilabatheka nje ngoba udla silasa udla fumuka ha abafazi uyabaqeda ngomthondo abafana uyabaqeda ngomthondo wakhala umo ubani lo mfana obujola naye umohale wakhala wathi uyafutha umdidi laphana owawumshova kuwo ngesibhakela umshutheka isibhakela lapha emdidini umshova ngesibhakela wakhala umohale lapha bem-interviewer wathi kumanje wabaleka wayisiza wabaleka umdidi uyafutha wawushovwa wuwe ngesibhakela lapha ukhohlakele kabi wena Somizwe uma ngabe nje ukhulumela abafazi wena usuke ugqiba amahlaza akho wena ungcolile wena ungcolile ungcolile nje uyabona ayikho into esingayizwa ngawe wena washiwa yizo zonke izitabane owawushade nazo including umfazi wakho wakushiya phansi ngoba uyisihlama nje uyilulwane uyilwabatheka uyisahluleka umsunu nje uyabona kede futhi phumela emnyango laphana uyabona woza la wena mamthembu wena mamthembu unuka isihlama yonke indawo la ufika khona unuka amasimba nje unuka amakaka yonke indawo la unuka la ufika khona uyabona uhamba unuka isiququ nomlomo la ku TikTok uhamba uhlafuna amasimba la ku TikTok ukhuluma ngegama lami ukhuluma ngoThamara uyasidakelwa nje mamthembu usikhathelwe uwe unomtsintsila emabeleni unomtsintsila endunu yombili lemtsintsila kuyinukela amakaka nje kunuka amakaka kunuka amakaka angazi wona muphi lo mtsintsila ongawugezi kule mtsintsila yakhe emibili ilo mtsintsila wamabele ilo mtsintsila womdidi kunuka uthuvi nje kunuka amasimba kunuka amakaka yiwo lawa owakhipha mawuvula umlomo amakaka wena mamthembu Udlalile ngamadoda wena, uwawisa imthondo, wabulala imthondo lana, uloduthi wavusa imthondo ngale mbiza yakho, isishiphi sembiza lesi owavele wahlulwa icontent, wakhetha ukusidayisa lesishiphi lesi, wathi uvusa imthondo. Iwili imthondo yamadoda aphuze lembiza yakho yamasimba wena MaMthembu. Ayivusi imthondo lento, ibulala imthondo lamasimba owadayisayo wena. Ziyakhala insizwa ezike zadlala amasimba akho, zithi imthondo ayisavuki wena MaMthembu, nensila wonke umqala lona nomzimba wonke ugcwele insila nephuza face nobuso obuntshwamile. Ngiyaqala mina ukubona umfazi ontshwamelo ubuso emncane njengawe. Buso bakho buntshwamile, unephuza face, uyisidakwa nje wamasimba, umsunu nje kwayiwena, uyasidakelwa. Kade phumela emnyango, shit man. Wena makokomala, wena qhwagi elizibiza ngomalume, wena untekenteke wena, awunayo ingozi okhakhayini kanje, awunayo ingozi okhakhayini kanjena wena, alikaze liphume igazi lokhakhayi kuwe, untekenteke. Wayiqinisile uMavava umfoka Mboma, inkosi yamamboma, mayithi le content ayimfuni umfana oweak weak. Wena, wena mfana oyibiza ngomalume, wena uhamba ukokomala njengeqhwagi lana ohambiswa kweselesele la ku TikTok, weak kade uyadakwa kade, shit man. Wena mlandeli kaNtuntsula ekuthiwa umdu wasemtuba, untekenteke, ugqoka idilozi wena, futhi wena uyapreventa wena. Mawungayeka ukupreventa ungavela umithe same time. Nina nobabili nalomfana oyibiza ngomalume, nihambe nigqoka amadilozi uTikTok wonke la, nigqoka amadilozi, nihambe nihlafuna umsunu lana, nithi nivikela abafazi. Niyasidakelwa nje. Abafazi bene backup system engaka, benemilomo engaka abafazi yokuyikhulumela, nitshela obani ukuthi badinga nini ukuthi nibalekelele? Bene backup engaka abafazi, imilomo yabo ivuleke kangaka, kungangena inqwaba yezimbongolo iyophelela kule mlomo yabo, indlela evuleke ngayo. Nitshela obani ukuthi nani niyafuneka ukuthi nibasize? Uyabona, njengoba abafazi benukisa umlomo uFacebook wonke lapha eLadies House, abanye bawunukisa la ku TikTok, nani nigqoka amadilozi khona lapho phakathi kwabafazi, nithi niyabakhulumela, nithi niyabalwela. Nina abafana nenziwa lento yokukhotha ojusi bemdidi abafazi, lento yokukhotha ingquza yiyo lenenza nibe ntekenteke kanjena, ningakwazi ukuma njengamadoda nimele idignity yobudoda ebafazini. Anikwazi nina, nintekenteke, nishintshwa, nikhulume, nikhulumela abafazi ngenxa yokuthi ojusi bemdidi igcwele imilomo lakini, nikhotha ingquza nina. Ingakho nintekenteke kanje, ingakho ni weak, ningenasithunzi, aninasithunzi phela nina, ni weak nje, nilula, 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 anina value, anina value nina. Bonke nje labafana abathi bona bakhulumela abafazi, basayida nabafazi, beyamadoda basayida nabafazi, abana value, ba weak, bantekenteke. Uma ngabe ungowesifazane uthandana nalabafana laba, azi ukuthi awunandoda, unedilozi nje, uqoma idilozi lakho wena mfazi. Mawuqome nje le lamasimba abafana, uyiqomela idilozi lakho nje oligqoka anytime mawufuna ukuligqoka, ngoba vele lekukhotha ingquza ya idilozi nje. Labafana nje abakhotha imdidi, amadilozi labo, ngaphela into ekhotha ingquza idilozi. So amadilozi lezinto ziweak, zintekenteke, ingakho zisinukisela ngomlomo uTikTok wonke lo. Kade niyadakwa zinja nonke, hambani niyovela ngobuso lapha emgodini wetoilet, nikhotha amasimba.